Hhayi, ukuba yipresident kunzima. Uzicelela nje u-200 million nje bese bayacala bayacomplaina. Uphi lo P? Uphi lo mfana lo? Mashaba. Mashaba. Awu mhlonishwa, wazala mfana. Ngifuna ukuchazeke ndodana, why unginikeza i-keyboard engana P? Hawu, nangu P Mr President. Imihlola ke le. Manje wensizwa udabuka kuphi wena? Limpopo, angazile, hamba la e-ofisini lami. Uzazi usiloye wemfana, hamba la. Yima lapho. Liphi iphasela lami?